Mangibingelela abangcwele egameni lika Jesu umsindisi wethu. Siyabonga kakhulu bathandekayo ekseni nje. Udumo malibe senkosini, siyayibonga inkosi esithande yasigcina yasigcina kwaze kwabala. Siyabonga bathandekayo. Ngicela basivule incwadi kaTimothy isahluko sesibili. Sifunde amavesi ayisishiyagalombili okuqala ukuba sikhulekele abantu bonke inkosi ababekile ebusweni bomhlaba. It read as following. I therefore exhort first of all that supplication, prayers, intercessions, offering of thanks be made concerning all sorts of men, concerning kings and all those who are in high station, in order that we may go and leading a calm and quiet life with full godly devotion and seriousness. This is fine and acceptable in the sight of our Savior God, whose will is that all sorts of men should be saved and come to an accurate knowledge of truth. For there is one God and one mediator between God and man, a man, Christ Jesus, who gave himself a corresponding ransom for all. This is what is to be witnessed to at its own particular times. For the purpose of this witness, I was appointed a preacher and an apostle. I am telling the truth, I am not lying, a teacher of the nations in the matter of faith and truth. Therefore, I desire that in every place the men carry on prayer, lifting up loyal hands, apart from wrath and debates. Asithandaze. Baba ongcwele, msindisi wethu onamandla onke, siyathandaza egameni lika Jesu. Siyathandaza msindisi wethu, sithandazela bonke abantu ababisile ebusweni bomhlaba ngokwezikhundla zabo ngokuhlukana. Siqala ngoba ngabakhulu abakhethile babahola umphakathi. Siqala ngembuso emisile, ngoba yonke imibuso ekhona imiswe uwe phansi kwelanga Nkosi. Kusuke emazweni akude phesha kwezilwandle siyathandaza. Moya kaThixo, moya kaBaba, hamba Nkosi, ngena ey'ndaweni okuhlanganwa kuzo, kuthathwa khona iy'nqumo, kushawa khona imithetho. Ngena kuma-parliament, ngena kuma-legislature, ngena kuma-chamber, ngena kuma-tribal courts egameni likaJesu. Siyakhulekela amakhosi, siyasikhulekela izinduna, sikhulekela bonke abantu, sikhulekela izinceku zakho imisile eziwumbhobho nezizwi lakho. Moya kaNkulunkulu, izithunywa zakhe eziphethe umbiko osheshayo, moya kaBaba, mana nabo ubagcine ubalondoloze. Siyalikhulekela ibandla lakho oyithengele wena ngegazi lakho egameni likaJesu. Siyathandaza moya ongcwele, sisize nangalesi sikhathi sokumnyama, umhlaba ugubuzelwe umnyama, kodwa izwi lakho liyangena naphansi komhlaba. Siyabonga Nkosi, yenze njalo isibuso sakho sibe phezu kwefa lakho ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga bangcwele egameni lenkosi nasekuseni nje. Bangcwele, izwi esawulifunda namhlanje sizawufunda izwi elibhalwe, sithi kuye emakethe kancane, elibhalwe ngokuloba kuka Matthew, the gospel according to Matthew chapter 11 verses number 27 to 30. I'm reading from the New Living. The theme of this service is wisdom and rest. Wisdom and rest. Verse 27, read as follows. All things have been delivered to me by my Father, and no one fully knows the Son but the Father. Neither does anyone fully know the Father but the Son, and anyone to whom the Son is willing to reveal him. Verse 28, come to me, all you who are toiling and loaded down, and I will refresh you. 29, take my yoke upon you and learn from me, for I am mild-tempered and lowly in heart, and you will find refreshment for your soul. Verse 30, which is the last one. For my yoke is kindly and my load is light. Asibonge izwi likaNkulunkulu Baba, liphilile lingcwele. Ngcwelisa thina uqobo, malambulwa kufika ukuhlakanipha okuvela kuwe, qondo okuvela kuNkulunkulu, qondo okuvela emandleni esiphambano. Sibusise Nkosi ngalo nasekuseni nje egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Ngithatha uMoya oNgcwele ubeka lelizwi emoyeni wami bathandekayo. Izwi lemthwalo. Jesu lapha kuthiwa wafika uGod Holy Spirit kuyena, wathokoza emoyeni ongcwele, washo kuningi ethi ngiyajabula baba, ekade abona abaFarisi nabo bonke ababe ama leaders okukholwa ngaleso sikhathi sakhe, ebona ifihlakele le ndaba, indaba yokuphuma, indaba yokukholwa, indaba yokumazi, indaba yevangeli. Wathi ngiyakubonga baba ukuthi ukufihlile lokhu kwami nokuqonda nabanokwazi ama academics, kodwa ukwambulela izingane, ngoba indaba yezulu ifihlakele bangcwele. Indaba yezulu, abantu behlezi endlini besalwa umfazi oyedwa, lifike libambe oyedwa libayeka abanye, libambe udadewabo omncane libayeka abadala, libambe umzala libayeka abanye. Ivangeli ngeke uliqonde, ngeke ulichaze, laziwa ngamaZulu. Udaba ongeke ulwazi. Bahamba abantu bagcwale bayimvuselelweni ethendeni, ifika imvuselelo isindisa abantu abayishumi, basale bonke laba abaye bawu-500, kusindiswa abayishumi. Ngeke ulwazi. Uthi ke ngiyabonga baba ukuthi lokhu engakufikela emhlabeni ukwambulela izingane, wakufihla kwabadala, futhi ukufihlile kwabanolwazi, okwambulela abangasilutho. Kodwa ke lapha ke uthi ke zonke izinto ezilethwe kimi ngubaba, ngoba akekho wasi ubaba ngaphandle kwendodana, nendodana ngaphandle kukababa. Bese thi ke nalabo okanye nalowo to whom the Son is willing to reveal him. Ngoba uJesu uyambulwa, noma singakhuluma ngaye sithi mbhale uzalwa uMaria washona, uzokukholwa lokho ukuthi ngempela, kodwa kuyembulwa ukuthi ungubani uJesu. I-revelation. Uthi ke to whom the Son is willing to reveal him. Akekho wasubaba fully. Things have been delivered to me by my Father, and no one fully knows my Father. No one fully knows the Son but the Father. Neither does anyone fully know the Father but the Son. Kusho ukuthi uyambona lo fully, underline that fully knows. Fully know. Kusho ukuthi kumazi kodwa khona lo fully. Fully knows. Nalo nalo indodana ethanda ukuzambula kuye. Uverse 28, come to me, all you who are toiling and loaded down, and I will give you rest. Uyabona makuthiwa wozani kimi nina nonke nithwele kanzima nenisindwayo, mina ngizawuniphumuza. Manti ke verse engithanda basishumayele ngalo ku verse 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am mild tempered and lowly in heart, and you will find the refreshment for your soul. Uyabona makuthiwa uyabona ijoka sishumayela kabi kulezi insuku, ngoba lesi sizukulwane esiningi nesandile kule mihla asasi ijoka, asasi inkabi eboshelwe, abakwazi nokuhlukanisa inkabi nenkunzi, Abakwazi ukuhlukanisa ijongosi nethole, abakwazi ukuhlukanisa umvemve, babona ibona inkomo kuthiwa inkomo encane. So izikhathi ke ngokushintsha kwazo bazalwane. Kodwa laba abadala bayazi ukuthi makuthiwa thathani ijoka lami nilibeke kini. Uyabona ijoka yinto elekelela lo fundisayo ukuba isifundiso sakhe, his teaching, singene kulofundiswayo. Ijoka liyayigwinya intando yomuntu, lifake intando yomnikazi wejoka okanye lo beka ijoka entanyeni yalo ofundiswayo. Inkabi noma ngabe iyafunda kufakwa ijoka entanyeni yayo, lentambo ebophela ebophela lenkabi ejokeni, istilobho kuthiwa igama layo istilobho, strong, ngeke uyinqamule ngisho ungayidonsa ngeke. Ihlala la ihuko isikeyi ngapha ngoba lezi izinto ezilapha ezithe ezilapha ngapha kwenkabi nakulenkabi ngapha zikeyi, ufakwa yona ke bese ifakwa ngapha ukuthi ke ngqi ibophekeke inkabi bese kuboshwa enye ngapha. Isigwinyiweke intando yalezi inkabi eziboshelwe. Inkinga esinayo kule mihla ukuba ijoka lika Jesu lingabibikho kumzalwane. Therefore lo mzalwane, he or she, it will be difficult to teach him, ngoba uthi bekani ijoka lami kini bese niyafunda kimi, ngoba mina I am mild tempered and lowly in heart, and you will find refreshment for your soul. Lento yayenzeki ijoka lakhe lingekho kuwe, ngeke ufunde kuye. Umuntu ufunda evangelini enkosini enkonzweni uma ijoka lenkosi likuleyo muntu. But first kufanele aboshelwe kuqala. Yini ukuboshelwa? Itara conversion, kuphenduka lokwempela ukuthi waphenduka. Lemihla le sinovalo khona manje la kwi COVID-19 regulation kuvela ukuthi aba above 60 and above abanga attend inkonzo, attend aba ngaphansi kwalokho. Simsori ngoba laba ba 60 and above bayayazi indaba yokuphenduka, bayayazi indaba yejoka elihlala phezu komuntu bese funda kuJesu. Yini eyenza kufanele ijoka libe kuye? Ijoka liyayigwinya intando yakhe, athole ukuqeqeshwa intando, athole i-teaching yalo ade mbophela, bese kuba lula ukuthi afunde. Nenkabi noma ingazi ifakwa nalezi ezaziyo kodwa iboshelwe lapha ejokeni, bese ihamba lezi ezinye ngenkathi tiyama zidonse, ngenkathi kufanele bayijike lezi ijoka liphoqe ukuthi ayijike nayo, ngoba ijoka alikho flexible. Ijoka ijoka nje li strong, ugodo nje lu strong and oluqinile. Mayalena le iyayidonsa nalena iyale, mayalena le iyayidonsa. Sihlaliswa siqhutshwa noba siyakhuluma inkosi sihole kwaze kwala, but sibonga ijoka lenkosi elahlala phezu kwethu kuqala. Leli joka lenza ukuba intando yethu igwinywe, kodwa sizwe intando yomnikazi wejoka. Praise the good Lord, praise the Master, praise his holy name. Intando yomnikazi wejoka bese siyafunda kuye, sifunda ngoba ijoka lakhe likithi. It be difficult to everybody ukufundisa umuntu engaboshelwe. Manje ke thina ke lemihla yethu esishumayela ngayo, lemihla yethu okuthiwa yithi esiholayo, yithi abashaye okhomanda balomkhosi kaJehova, sikhuza lomkhosi ungaboshelwe. As a result we are not winning at all. As a result yonke imfundiso esiyifakayo ayingeni. Inkinga yithi esifundisayo, sifundisa abantu okungekho ijoka lenkosi phezu kwabo. Take my yoke upon you and learn from me, For I am mild tempered and lowly in heart, and you will find refreshment for your soul. Verse 30, for my yoke is kindly and my load is light. Okwenza belula le load kaSomandla, okwenza belula le load kaChrist, yenziwa ijoka lakhe lisuke likithi. Once ijoka lakhe lakithi, sinamandla okwenza konke ngayo siqinisayo. Malibongwe igama likaJesu. Namhlanje ivangeli lethu liyashunyayelwa, kodwa abantu esibashumayezayo alibanqobi, abakwazi ukwehlulwa, abakwazi ukusurrender, abakwazi ukuthi here I am, eyami intando iphelile, igwinywe ijoka, ngibeka ijoka lakhe entanyeni yami. Therefore isishwebhu salobo ophelele izinkabi mayesiphakamisa nje akudingi noba azashaye, mayesiphakamisa nje ighuza zonke ihamba la kuhambe khona ezinye ziqondiswa yini? Iqondiswa ijoka. Mayelingekho ijoka ngoba inhlakanhlaka, omunye oyale omnyayeli, omunye akuvunyelwana, kuphikiswana. Isikhathi esiningi sisichitha siphikisana. Njengoba senze imihlangano yethu thina esikholwayo, ayikho le unifier. There is no unification, there is no unity at all, ngoba ijoka lenza lobu bunye. Uyibona inkabi hamba ndawonye, le ihambe lapha kuhamba khona lena uyona, hawuzaqonda inkabi, hawuzahamba zahamba kahle, zazabukeka kahle, noma idonsa umthwalo ziwudonsa kanye kanye. Yini enza idonse kanye kanye? Ijoka eliboshiwe. Take my yoke upon you and learn from me in Jesus mighty name. Siyayibonga Nkosi bazalwane. uNkulunkulu akabe nani, uNkulunkulu anibusise. Intando yakhe siyenza, sinqotshwa yiyo ngoba ijoka lakhe liphezulu kwethu. Masithandaze sibonge izwi lenkosi. Liphilile, lingcwele, linguwe, lingcwelisa thina, liswaba umnyama, ubumnyama bubaleke. Uthe wena njengemvula ehla phezulu nethisa umhlaba, umhlaba umate, notshalayo bese yavuna ukhipha ithelo ngoba kufike imvula. Kanjalo nezwi lakho alehli libuyele emva lingawenzanga umsebenzi. Dala ngalo Nkosi, nanti ifa lakho, nampa abangcwele, nanku umhlaba omile, nampa abazalwane, siyabathandazela egameni likaJesu onqobileyo, egameni likaJesu nqoba ukufa. Siyathandaza Moya oNgcwele, senzele umsa, sihawukele, zambule ngevangeli leqiniso. Sibongile kakhulu, udumo lonke malisekuwe ngoJesu umsindisi wethu. Amen and amen. Amen. Ayike.